Omunye wabahlaziyi bamaskandi ufakaze ngegama likaKhuzani ukuthi uMthandeni unamandla. Obeseqhubeka ekhuluma wathi uMthandeni ilona artist lokuqala kumaskandi elisakwazi ukuthi lilwe nemidiya liyihlule. Ubesebuyela ey'nsukwini zakuqala la khona uMthandeni ababethi mabembhala khona emaphepheni bembhale kabi. Wasethi njengamanje basesayidini lakhe ngoba bayambona ukuthi unamandla ngobani usebanqobile vele manje sebethatha isayidi lakhe isikhathi esiningi sebeze bahluleka ukumdicelela phansi isithunzi sakhe negama lakhe. Wobuza uKhuzani. uKhuzani ongakuchazela kahle ukuthi uMthandeni unamandla futhi lawa strong. Mawukuthi wahamba inyanga strong uMthandeni. Mawukuthi idlozi lakhe noNkulunkulu wakhe ku strong. Lo muntu unamandla. Uyabona mfowethu masikhuluma ngemedia. Yabona imedia, whether it's a print media or newspaper or broadcast media, ama-radio nama-TV, social media lesibhizi ngayo. Alikho ithuluzi elipowerful njengemedia. Imedia inokuthatha umuntu innocent imenza abe guilty, ithatha guilty imenza abe innocent. Ithatha umuntu lapha phezulu imbuyisele phansi, ithatha phansi imbeke phezulu. Ithatha into e-perfect iyenze ibonakala ine-fault or into ene-fault iyenze ibonakala i-perfect. Imedia le amandla emedia lawo. But useyedwa umuntu emhlabeni emhlabeni kamaskandi engisambone eyehlula imedia wayehlula yancama. Yayehlula ngalendlela ukuthi sebeze bajika manje babuyela kuyo. Umthandeni namandla mfana. Wayehlula imedia, wayehlula izama ngakho konke. Njengamanje abafana bako YouTube channel bancoma yena manje babuyile balokuthatha ngisho imali komgodi bathi hayi yasithatha imali yefana lo muntu uzosehlula. Uyabona? Amandla emedia ayamangazi but uMthandeni uyehlulile imedia. Uyehlule yancama. Uyabona? Ezinye izizathu esenza ukuthi umgodi abe obsessed ngale ndlela. Umgodi ngeke nganitshena ukuthi akahlaniphanga. That guy ulekha lento okuthiwa i-self awareness. Akekho aware of himself. Akazazi akayi-understand lo muntu. Ukuthi imngakanani uMthandeni ngiyacabanga ukuthi akaku-understand lokho. UMthandeni uyamthipha kwesinye isikhathi athi nafika kuqala kunami nalento engiyiyo njengamanje ngenziwa yini ngiphushwe yini ukuthi ngiyifile ukuthi ngiyinkunzi. Yabo.